Cela nithi laleli Nobe ngayazi usezoyaze yami Cela nithi laleli ngoma Nobe ngayazi usezoyaze yami ngoma Bedlozi lami zungikanyisela indlela zami Hambo ngilithathayo lona lunzima kodwa ngizozama Bedlozi lami zungikanyisela indlela zami Yazi izolo langihlangane nosisi wathenge ngokusithenge futhi naye kamazi. Angiyazi nje kuze kuphele usuku lonke usithenge njengakavuvu nje sibona. Kodwa ishilo le ndoda ukuthi asoyigada hayi. Uyazi ukuthi esomele sihambe soyibhekela thina. No. Hayi njengamanje. Buya Nkosi Jesu kudala sikulindile sesingaze siwe endleleni yokukholwa buya Nkosi buya Nkosi Jesu kudala sikulindile sesingaze siwe endleleni yokukholwa sesingaze siwe endleleni yokukholwa buya Nkosi Jesu kudala sikulindile
Madoda. Hamba kanjani ndoda? ayihamba khona. Usithenja wazi umbona. Hayi lutho futhi azembona. Hayi kulungile mfethu, kulungile. Mfethu, ngithekisiwe le ndoda le Sithenjwa ekhuluma ngayo. Yazi ngenzeka ngempela ukuthi yona. Hayi, awuyiyona phela futhi umuntu komele ahlome ngempela. Esekhulile phela le ndoda. Ayikhulile ngempela umuntu kumele ahlome noma hayi. Hayi mfethu ngeke asibheke le ndoda Hayi ngithi. Okay guys, mina ngokwami bengiphakamisela ukuthi ngibonge yini ukuthi sikwazi siphumelele sonke kule camp ebesihambile. Bafethu bengisacela ukuthi nikwazi ukuthi siqhubeke esilayele yale singinikiwe. I hope ngizwile kuthiwena akafuneki intombazane ehamba nabafana. 2 ayifuneki intombazane elontuzanayo, intombazane ejolayo. Emhlolweni awusheli bafethu. Umuntu akajoli, awuqomi, awumi nabafana endleleni. Futhi umsebenzi entombazane ayipheli ekhaya. Sebenze intombazane ihleli khona mawuqeda umsebenzi wakho ungena kwi-homework yakho bafethu. Ngiyacela bafethu ukuthi ngokuzayo futhi sikwazi ukuthi sihambe sonke noma ngazi ukuthi nabanye bayokubasala endleleni kodwa ngicela ukuthi sibambe bafethu sikwazi singasala endleleni. Okay. Sacela nibambeni bafana. Sacela niphakamsele phezulu. Sacela nibambeni bafana. Sacela niphakamsele phezulu. Sacela niphakamsele phezulu. Sacela nibambeni bafana. Mina wangitshela ubaba thunga lelelo. Wangitshela ubaba thunga lelelo. Mina wangitshela ubaba thunga lelelo. Wangitshela ubaba Iye ngithule mina ngicabange awungesolo lami. Ukude lapho esiphuma khona mina nawe. Kazi bebethindela abanye osisi labo bekhathi isiyalo lapha ezansi bebezazi bangamajolisi endawo. Hayi bo, kazi bubashaya inembe. Manje ubashaya bengeke besixoxela la xa sikhuluma nabo. Hayi, asike sihambe. Hey bafethu, lento yokuhamba kasithini siqala ukungikhathaza manje sengiyamkhumbula. Ngathi sihamba unyaka wonke kubeni ngaphile ngisho 2 days. Hey mfethu mina ngikhathazeka ukuthi ngaboni nakho yini ukudla la khona. Nento zokugqoka uzigqokani? Uthini wena? Guys, mina nginesiqiniseko ukuthi usithenze uright la khona. Uzuke wabe umuntu ongifonelayo engazisi ukuthi uright. So ningakhathazeki nini usithenze uright guys. Bese sothembela kwena ngoba into yonke into enesense sizona kwena. Yeah. Ang